Sabona phela nje wabebulala already kahle babezobulala itime nami ngikhona endlini yeah kodwa ukusinda kwami ngazi kanjani manje wawuseyingane like ngingane yeah should my kodwa ngingane le phethe hayi sengihlampe ngoba ngifunda 3 hayi usubona lapho iyona into enze ukuthi mhlawumbe ngcoka ngisayingane kakhulu ngingazi ukuthi njengoba sengibona sengifunda 3 sengimdala phela manje ngiyakwazi ukubona into ebhedayo into engapheli manje ukufakwa amani nobaba phambi kwami ngibuka kanje like mfowethu mawungathi uyasenabela nje mfowethu into eyenzeka kanjani isuka ubaba nje kade into like iphethe endaweni futhi ngiyazi ugcina uba nebantu abayizitha uphethe kanjani uyinkosi uyikhansela like lo muntu bekuthiwa umshengu waselindelana like ngathini like uyikhansela le ndawo iphethe wena yabona into ebhedayo la around nayifuneka biwa like uyinkosi belote kanjalo futhi kube khona abanye abangamfuni mhlawumbe ngala komasho gcina bethumela abantu bazombulala bezombulala nje unomane nezingane zasekhaya njengoba beshona bona bashona nje khona bonke kusho ukuthi siba kubaba siba u17 uma wayedwa hayi uma bahlukene uma lo wawuzala mina wayekade naye siba u2 mina nitheke nezingane zamasistera ke okay futhi bashona bonke nje boba u7 le endlini siba u8 kusala mina ngeke manje inhliziyo yami professor ayikho right ibhlungu okay ngakhula nje ngiqhubeka ngikhula ngifunda sengiyayifundisa ke manje like uma beshona usala kubani ngisala nodade wabo kama omdala mina ngulo muntu onenhla angakuthiwa wazalwe embethe yabo should naye yabona ukuthi nawe nezingane zakhe eziningi ezoziphilisa kanjani sonke okay mina ayikho inkinga omkhulu ngizohamba ngoyizamela amanyulenzi ngisebenzele amandiya ngibuye ngithole lo mali ukuthi ngikwazi mangifundile ngaqeda ngibobonga lapho sengenza noma yini ngifunda ngaqeda kwami ukufunda ngithe ngifunda umatric awu ngaphasa kahle ngangakwazi ukuqhubeka ngifunda ngisenayo imali ukuthi ngiqhubeke sekufuna imali enkulu ngoba phela ngisebenzi mina futhi unezingane zakhe ebheze ngizinqwaba okay ngabona hayi manje ukuhlala ekhaya bese ngiqedile hayi like khona ngoba ukhula bafo ngifuna uku-understand bafo i-damage labantu abayenza ngoba ukhula ufunda vele lento yenze kusubona like leminyaka ngoba lokhu ukhula isithombe ukhula naso siyadlala ekhanda manje ngeke ngathini shina isikole ngomuntu ohlaniphile ngathi manje angisekho right nasekhanda ngumuntu ohleze ecabanga ngikho right suka ngilali lento ngiyabona ukuthi mangabe ngila ekhaya ngiphatha abhlungu ngoba mangibuka nala indla yabo ngingcona ngisuke ukuze imali ethi ngaloko yabo njengoba ngila endlini okuyona yenzeka kuyona lento manje professor ngazi ngathini ngithi yabo manje ibhlungu ngasuka khona ekhaya ngathi uthi ngizela ithiko njengoba sizoqala ukuyiphantela ngidayisela oma secret socks lento idayisela abantu la okay manje nangu umasipala ke la wasihlupha okay umasipala ungithathela yonke izolo ngithathelwa abafethu ngihlala nabo manje ngathi ngiyifuna into zama ngithola kunalo ngithola abanye bathi samsobamba inkunzi athi mina bafethu kuhamba kwami inkonzo bafethu nginenhliziyo embi nginesihluku futhi angithandi ukuthi ngenze leyo nto base qhamuka umnqobe ngikhulumile naye vele sengithathe mfethu awume mfethu ake samse professor ngaloko uhlala sengihlala ngumuntu oseyihlalela yedwa ngiyacabanga and ngithande ungifica emastepensini uzosinikwa wangifica ngihlalela ngedwa le khona ngaze ngabizwa ngathi waza nawe mjidi nakho ngithenga into edliwayo ngale ngathi mina yini lokhu uhlelo wedwa manje yabo iprofessor ingqondo yami ngathi sithidekile kanti manje yabo especially khona manje ngoba ngithathe into zami zokuphanda ngingcono mangabe ngiyiphantele ngidayisela anginaki kuba ugcina sengiqala sengibhema ama drugs okay yazini ke bafo uhlelo isiqu salo nje luthi how I ended up in drugs uhlelo ngawela kanjani edakamizweni like ngathi usithintele lapho cause into esiyifunayo lapha noma ngabe into enzima kangakanani
but sifuna indlela umuntu akhule ngayo ukuthi mina njengoba ususho ukuthi ubuhlala noma mncane ehlala nezingane zakhe ufunde usithathe ukusuka nokuhlala kusuka emumva inhlalo binjani ekhaya esikoleni ubumuntu onjani njengoba ususho ukuthi ubuhlala niphile iziphi izinto obuzenza mhlawumbe eceleni njengokudlala kwaqala kanjani ke manje indaba ngoba akekho umuntu engicathi uqala nje eqhamuke seqala ngewunga eqala ngogwayi izinto ezincane yabona ukuphuma esandleni ukubona abazali bakho befa nabafoni nothi dawn befa phambi kwakho kuyi-affecte kanjani impilo yakho nakhona esikoleni zonke lezo zinto lezo ngoba ngiyathemba mina kule channel le engavela umuntu ongaba mina angiyenako ungoti bafo kunezinye izimo kufika umuntu ayikhulume la uthola ukuthi mina vele angiyena ungoti wazi angiyifundele mina ngisuke ngifuna ukuzwa udaba uvela lapho kumuntu ongoti ke osengangifonela nje ethi no uchita singamsiza kanje noma nazi izinto esingayilandela ukuze umfowethu agcine sizakele ngoba ubaba ukuthi nje wayeyisibonda ngiyacabanga ukuthi bakhona abantu abangafisa ukuthi bamfele ababeseduze naye mhlawumbe abenza abantu nabe ebantweni abangakuthanda ukuthi belule isandla ukuze usizakale understand le nto leyo so awusibuyelele emumva ke bafu sithathu usuka nokuhlala igama ubani mfowethu ukhulelephi ufundephi amabanga phansi ngiyangusanele wakangcobo ngikhule elindelani ngifunde indaba omuhle ngafunda eMandla Zulu ngafunda ngaqeda eMandla Inkosi ndize ngiqhubeka ke la indaba omuhle la ufuna khona first year second year ngigcina ka2 okay ngaqeda ngithe ngena ka3 nje ilapho ngiqale khona ukungabi right empilweni shuthi nje nasekhaya ke njengoba sekushonela abazali mina vele umamkhulu naye la okay la indawo kamaye sibiyelile washonela khona uma okay kuye lapho sibuye sohlala emzini kamamkhulu nawe nezingane zakhe kodwa kunalento ekuthiwa i-boundary angazi amabhunu athi i-boundary kushuthi ubandlululo kushuthi banalo ubandlululo ukuthini uma udadewabo wamalo akusiyena mina uma wami bese ngihlala ekhaya ngokuthini ngizama ukubekezela sengizama ukuthi ngiqede isikole ukuqeda kwami isikole bese ngisho ukuqeda isikole okay ngiyasuka vele bengisupporting ngalutho ngisho ukudla bengikwazi ukuthi ngiyizamele ngidle ngihambe ngoba bese nginendle yami ngicanga zakhe indle yami into ezingizenzela mina ngingapheki ngingena stove ngisho mabe ngithi ngiyafika ngithi ngizofuna ukudla kuthiwa akukho qedwe ingane okay ngihambe ngoyizamela ngitholele ogwinya ngibuye ngidle ngila ngifunde ngiqeda ukufunda ngiyilalela manje lokho kungihlukumeze ukuthi ngithi sengimdala ngiqhubeke ngihlale nabo ngibe ngiyibona ngiyindoda ngakwazi ukuyizamela ungabe kwami nabazali ukuthi bashonele phambi kwami vele kungihlukumeze yena kwakuwumuntu ofuna azama ukuthi angithathe azama ukuthi enze ukuthi ngingayinaki lento kodwa ubheka wona umamncane wakho i-affordability noma ukuphanta kwakhe noma ukuzama kwakhe wayenawo namandla ukuthi angafukumela amantshwele amandla ebenawo kakhulu umuzi wakhe mkhulu u16 room uright empilweni and okunye futhi okwenza ukuthi kuyohlunga kakhulu wayangazi umuntu wazalwe empethe benokuthi masivuka ekuseni athi abasibizina ngabizana inamba thathe bhale ezu3 wabhale ezu3 saphuma zonke zami ezu5 ezu3 yekwezakho waphuma ezu2 shuthi wabamba 5 numbers lo muntu lo 5 numbers iwona lo wakwazi zakhe ngawo umuzi wakhe mina lapha azange ngithengele lutho azange ngifundise ngaqhubeka ngihamba ngaphansi emandiyeni eNewlands ngifukuze ngiyifundise wakwazi uthenzela izingane zakhe okukhuluma konke useke uyakwazi ayixoxela izingane zakhe ukuthi umuzi lo ngwakhe bata bami ngaye usanelo nami le mali lo thesayidlala walo 5 numbers khona nebonus nalokho kuyangihlukumeza enhlizweni okay sengiyabona okay manje kuhlala qhubeka ngihlale nabo akukho right ngcono ngihambe ngibothe ngizohlala kanjani or ngiyaqasha or ngenza njani ngihambe ngozama ukuphanda okay tengayenza ngangenayo emzini omunye umuzi ukuze ngithole imali ukuthi ngigibele like usuqalile nezinto ezokubhema ngiqale ngibhemela ugwayi nogwayi wesiZulu uqala nini ugwayi uqale nje kushona nje kwathi ngcwatshu manje ilapha ngaqala khona ngomlindele ebusuku ngoba ngizamana ukuthi ngiyidrag ngabhema ugwayi but you were young by then mawufunda grade 6 standard 3 angithi grade 6 mhlawumbe umuntu onanga kulo iminyaka
ngangineminyaka emingaki ngino 14 12 okay yeah noma ngasakhumbuli kahle nengqondo yami yeah angisakhumbuli kahle hle kodwa ke kona bengiyibhemela ngize ngafika ka matric ngiyibhemela ugwabe isiZulu nokunelusi yeah and ke ngi right ngena nkinga nasesikoleni sami ukuthi ngifuna ugwabe isiZulu bungenza ukuthi hayi nginganaka kakhulu ngicabangela ezinye izinto ngalo ngicabanga lento ngibhemewa kodwa ke manje ngicela ngibone ukuthi ayingeke lento ngicela ngiqala ke manje ngithola abangani lana eThekwini bangayithola imali ukuthi ngiqashe yathola abangani abanye abayibhemela ayihunga ngafuna ukuyitesta okay usuka ekhaya ubukade ubhema insango uphuma ubhema insango nogwayi ngifuna ukuyitesta lento le nabo futhi bathi imnandi qala kwami ukuthi ngize ngibhema ihunga ngabhema irock lokho ukubhenya ngepipe kwathiwa maqeda ukubhema lokho irock kufuna lo down ngehunga uthola noma ihithi ehunga ukuze ingaphari kakhulu uhambe wenza izinto ezibhedayo okay right ngayishaya ngacela ukuthi bangizise angeze uma ngiqeda uyishaya leyo ngezwe ngathi hayi ngi-right hayibunga ngazizwa ngiflex kanti ngiyikhathalele ngazizwa ngiflex sayise ngiyibhema-ke unga-ke wani khona kuqala kwami ukubhema njalo sengiyayifuna mase ngiqala ngishawa nayisiso into engingayazi uma ngibatshe bafithi ngishawa ngivuka sengishawa isiso kuthiwa hhayi i-arosti le sihambe sophanda inhloso yakho yokuphuma ekhaya uzohlala emgaqweni kwakuyini inhloso yami ukuphuma ekhaya ungaphatheki kahle ekhaya ukuhlukumezeka kwasekhaya uma kulandelwa mhlawumbe nizwe umkhondo kuthiwa obani abantu ababulala abazali bakho ngoba ngikuze ukhuluma ngathi wawungeke uze uthule ubukela abantu ababulala abazali bakho bakhona professor kumanje bakhona nangasekhaya kumanje futhi bakhulile sekobaba abadala nabo futhi mangingeza ngoba mina ngeke ngikwazi babethunyiwe nabo kusho ukuthi umuntu wayengazwani nobaba angazi-ke mina bengiyingane kodwa mina engeke ngiyitshele kona ngiyafisa ukuthi ngiye ngiyibuyiselele kodwa angithandi angisiyeni lowo muntu loyo nenhliziyo embaleyo ndlela okay nabo bekwenza ngoba bethunyiwe okay right ayikho inkinga kodwa ukuthi ngize ngibe la emgaqweni ngaba ngikho la shuthi ibona bangenzela impilo yami ibe nje angikuthandi lokho manje ngingagcina ngikwenza professor ngokuthini bethu impilo engiyiphilayo manje bethu angiyithandi angaze ngiyitshela empilweni yami ukuthi ngingagcina ngiphila impilo nje ngibhema ama-drugs ngihlala emgaqweni hambe ngidayisana nezinto kanje ngifunde ngizazi ukuthi ngisho esikoleni ngihlakaniphile iy'nkinga lento kusho ukuthi ngithi angazi ngingathini professor yabo nje wase ngibhema ama-drugs manje ngibhema ihunga manje impilo yami bethu angazi kwenzakalani professor ngeke ngize kuqambela mama bethu angazi kwenzakalani yazi ngifisa ngisho ukuyiyeka-ke manje nginesifiso sokuthi ngiyiyeke ngoba bethu ngiyahlukumezeka iyangidla kwesenhlizweni iyangihlukumeza hhayi kancane kakhulu uma uhlele emgaqweni ucabanga ngoba uthi usunokuhlala wena ucabanga ukuthi iyiphi indlela ongaphuma ngayo ufisa abantu bakusize ngani ithini i-breakout plan yakho ukuphuma kule nkinga obhekene nayo njengamanje ukuze kukhulunywe ukuthi umuntu mhlawumbe ukusiza kulokho okuyiphindiselela bafo mina ngeke ngize ngiphawule ngakho uyayibona leyo nto leyo mina mangithanda into engingayixoxa nje leyo maphindiselela hhayi njengoba ngizwa ngithi angiyithandi bengingathanda kube into engingagcina ngiyixoxa nje bengifisa kube into engaba imfihlo yami kodwa-ke nayo I think kumele udlulise bafo ubhekane nempilo yakho ngicabanga ukuthi into njengamanje bale kakhulu ukuthi ukhohlwe labantu abenza lokho ukuthi ubhekane nempilo yakho ngqo manje mase ngibuye at least noma kwi-night school vethu ngiqhubeke nokuyifundela mina professor esikoleni akuthi angazi ngingathini ngihlakaniphe kakhulu ngiphuma ngisho number 1 esikoleni ngifunda ka-8 nje ka-7 mina bangibizwa kwi-assembly u-6 u-7 u-8 bengibizwa kwi-assembly abantu abaphuma unumber 1 ngu-number 2 ngu-number 3 kodwa kwi-top 5 ngikhona abantu abenza lento ngokuzwa wakho bagcina bejezile bakuboshelwa ndo abazange bazibaboshwe even kumanje bakhona ngasekhaya nami ukuthini sengibakhonjiswa udadewabo wami
naye futhi ungikhombisa kwabo bona ukuthi hayi bayeka wena uyingane yashaya okaya ayikho inkinga ngithulele ngoba phela ngithanda ukuthi ngize ngigcine nami ngigcine sengiyoboshwa manje. Ufisa ukusizakala ngani wena? Siza Nanti esesife sibe nayo ngomuntu osuke efike la. Yeah. Ukuthi yini wena ucabanga ukuthi like abantu most abantu abanayo i-breakout plan. Iyona breakout plan umuntu engisuke ngiyifuna mina ukuthi cha mina ngokucabanga kwami nansi into engangisiza ukuze ngiphumela bese sisebenzela phe kwayo leyo nto leyo. Yeah professor ngizwe ngemethadone angikaze ngiyiphuze. Kunalokho mina sengike ngaboshwa ngahlala 2 years. Ngayiyeka kodwa ngathi ngaphuma ngahlala lo 6 months loyo ukuthi ngabuyela kanjani nami ukuthi phela bengiyidayisela ngidayisa ngihambe ngiyidayisela nabantu ababhemayo ke solala sonke endaweni eyodwa ngiyibhemela ithanga ngihamba ibhemela ungayabo gcine nami ngifuna ugcina sengibuyela ukuthi manje uthi ngishaye kanye angeke ngize ngibe nayo inkinga mangishaya wani. Wawukade uboshelwe boshwa kwabakade ngiboshelwe irobhali inicanda kanjani banibamba nani kade nerobha la aeroportini ngase ayisesa ngani ngakho ukuthi ngifuna imali yokuthi ngi-order uma ngine stock ngiba right ngokuthi ngifuna imali yokuthi ngo-order bathi bafethu hayi nali Ethiopia liphethe ogwayi liphethe kusho babona imali ephaketheni ngemuva ukuthi umuntu oyekade yo-order okay sambeke sekhona ufike ngibambe lo muntu kanti umbamba kwathi sisuka sesihamba sithatha zonke sisuka ukuthi sihamba ama security khona ama security abala emgaqweni safinjwa yona wabizwa amaphoyisa okay ayifuna ukushaya wabizwa amaphoyisa kwayiwona salaliswa phansi ngezisu sakwathatha lezi zinto zabekwa la eceleni mina kwatholakala ummese omkhulu iwona lo ngawukhipha wabekwa la eduze kwami wathola nawo ummese ngoba ngimkwazanga ngimenzanga lutho ngamsabisa ngaka wasinikeza zonke izinto usinikeza wakhe zonke izinto asisakwazi ukuthi sihambe nazo ilapho sabanjwa khona ama security sibaye kufika namaphoyisa kufana namaphoyisa okay siyaboshwa la siboshwa iyona lento okay sahlala 2 years ngalivuma futhi icala sahlala stokile asigwejiwe sadoka angithi bathi lathi bangaphandle aba attend sadoka 2 years lo 2 years lo ngitshethi sogwejwa mhlawumbe ngaphela irobhari ayisangagwejwa futhi akwasaphuma ngithini ucomplain amnikazi wecala akezi enkantolo njalo mawuyisule enkantolo nange-final date akeze enkantolo sagcina sidedelwa ngikuthini kusho ukuthi akayimisele ukuthi wasibopha ngoba into zakhe zabuyela zonke akusikona okokuqala futhi ngiboshwa la ucandwa yini okwesibili ngiboshwa iwunga singibophe kawu-4 hayi izogcina kubulele mase kubophe kangaka singibophe kawu-4 iwunga nayo futhi hayi yodwa ni last month ngeke ngaboshwa ngiboshwa irobhari kodwa yenziwa abanye abantu kodwa ngikhona engiqanga ngikhona kodwa mina ngenza kodwa ngahlala ngoba ucomplain washo ukuthi hayi lo akenzanga lutho kodwa bekhona ngahlala ke leyo nyanga ngaphuma manje uma ngeza la nyanga ubukeka ngathi uma uboshwe nehunga icala nje lilula nje ngendlela eyisimanga esikhathini samanje professor ihunga ayibophi ayisabophi yabo manje amaphoyisa nawo adingani kunokuthiwa e-police station sidinga ama-arrest yasidinga abantu abawu-20 namhlanje nizobabopha la emgaqweni sesikwazi ukuthi siboshelwe ukuthi usinawane uyabonakala ukuthi uyabhema uthathwe ufakwe evenini uhambe niyobona mhlawumbe nihlale niba-10 nithathe nonke nokuthi ningatholakali lutho nifakwe evenini nihambe noboshwa bofike banikeza ama-capsule ihungawani nitshelwe ukuthi senzela futhi ukugcwalisa ile ntuzana sibathola ngabantu besizobabopha leyo nto professor singenzile many times sengisho nje ukubanjwa kwayo naye unganqo sengibanjwe kwa4 kodwa ukuthi leyo nto ingenza ukuthi siyaplantwa njalo khulekani nizophuma thange ngikuleyo nto last week 2 times ngikuleyo nto boshwa namhlanje akusase kuseni uyaphuma bayanginika futhi unga ukuthi ubhebe
Hey madoda. Namanje khona abathathiwe lapho ngishe khona. Ungathini ke leyo nto leyo? Yabo yabo nje. Ayilifile impilo siyancoliselwa ithupha for nothing. Cha ukuthi vele baphika nokuthi vele nisemgaqweni. Yeah, professor ngeke mina impilo angisayithandi. Kodwa manje ngiyabuka nina okay. Ephanteni kwena waze nozobanjwa umphakathi okubulela ngento. Umphakathi suka ngishaya elokishini ngiqhaqezile. Qhaqezela umuntu wathatha ngathola iPhone esekhalibhosini elisha ku-December amabhodlela ama-Hennessy istapura leso osingenele yini Remy Martin ama-Hennessy awu-2 ama-Remy Martin awu-2 ngani uma izoya emshadweni iy'ngubo zokulala amasudi izinto uyiphatha kanjani into ey'ngaka Professor mana usitshela iplan yakho usuzula nthi kunezinto ey'kanje phakathi noma wathi usushayisa ngangikade ngizomdayisela umshini wokugunda ekhanda engangikade ngiwuntshontshe saluni ngizomdayisela wona umshini lo ngiyabona izintana zendlini and ungena ebusuku so ngimbona ukuthi hayi ayikho inkinga lo ngizobuya and ngisuke ngibuya ushiya lo mshini nje wena usuyazi ukuthi sengibonile ukhokhela malini ngalo mshini umshini lo nginezwe 110 rand wena uyabona hayi okay and umtshana nokuthi usawungena ntambama uzongipha enye imali kusasa mayibuye ekuseni ngimnika usawungena ntambama uthi mina ayikho inkinga ilapho ngithola uthi ayikho inkinga kanti kunenkinga manje ila ngithola khona ichance yokuthi hayi uright ngibuya hamba vele umfazi wakhe akekho semakhaya ngiyambuyela lo ntambama ukuhamba kwakhe ntambama ngilindana ukuthi kuze kube sebusuku wathi ephuma ngo6 ntambama sangahlala 30 minutes ngabe umgadile nje umgadile sengaphesheya wathi ehamba ngabe ngingena senginayo nomuntu oyifunayo lezi ngabe ngingena ngiyithatha ngihamba uyidayisela ngakusasa ila wafika khona sengihamba ukufuna washo ukuthi umuntu ufika uyithatha ngani ngeveni ngilanda ngezandla Professor uma untshontshelwa umuntu kuyisebusuku amandla yazi imoto ungakwazi ukuyithwala imoto ungayithwala uyabona yabo mase kuthiwa iphinisele esubanjiwe ekseni ayinyakazi nje Professor le tafula leli ngalithatha manje ngilitshontsha ngilihambisa ngifuna mase ngibanjiwe sekuthiwa lithatheke ulibuyisele emuva ke so ngiyeka ngeliphakama uNkulunkulu ma alinyakazi hayi Professor Lizwe selisindiswe angazi nami udifu wemoto mina ngawuthatha ngawuphakamisa ngawubeka la udifu lo wisigubhu wemoto akwazi ukuqhubula ebusuku ekseni sengibanjiwe sekulanda script yathi kuthiwa ngikubuyisele ngacela abantu ngicela ningisiza kwathiwa mususidakela angithi ukuthathe wedwa sicela ukuthi uphinde ukuthatheke wedwa ukubuyisele lapha angazi ngiyashawa ke manje ngithi ngiyaqhukula anyuka ayisanyakazi angazi wasanapho ubuka kade ubuka umuntu olapha ukuthathwa bamba hayi wakubeke phakamisa kodwa manje akusathathe amandla waseka ngazi ukuthi akusanyakazi inhlobo ke manje hey Professor Leyanto angazenzeka kanjani nangu uyakubamba ke lo muntu ke manje ke usuyithathile impahla zakhe ukubamba kanjani uzongobani ukuthola utshelwa umuntu ohleli lapha eminyanga hey nginali ibhadi uthatha ngisho ukuthi ngithanda yabona sengishayeke kakhulu ngishaye kakhulu nala uza dutshule maskani ngadubuleka hawu laba bawu7 abashona khona ke laba sesidutshula khona lo malume lo isikore bihlala eAnacapri lo besikore hamba range mhlophe nadutshulwa yena uThuphulethe nakhona ngiyibuyela koyidayisela ngiyiphathele into zami ngiyidayisa ngiyongena emaskani ngiyobhema ngiyolala athi ngingena ngezwe nje engazi konke engincenzayo ngathi ngiyaqhakaza ngibona lutho ngabe ngiqhubeka ngizambela awuyizwa nayisho ngizwa mayisho ngiyasizwa isibhamu siqhuma kodwa ngiyitshetha hayi ngabe udubule mina lo muntu hayibo ngobani kanti nje ngizwa mncinza nje hayibo mina ngiyihambela nginaka sengizwa ngoba nakho sekushisa phansi kweyicathu hayibo kwashisa ngapha necathu mangithi ngiyayibuka wemanga igasi leli elishisayo gcwele ibhluwe lonke zingena bengingazizwa egcwele ibhluwe lonke zawe mangidubulekile sekuyima ngiqala ke manje
sengiyakhathala ukuthi sengibonile sengihlala phansi ngitshela bafethu nakho bafethu ngilimela angazi ngilinyazwe kade kuqhuma isibhamu hayi beze bangibone hayi ngidubulekile bangithatha bathi bangihambise edinzini bafethu imali ngicela ukuzama ukuyihambela hayi kungahambeki ngicela bengiqokule bangithatha ngenkani ngingafuni ngesibhedlela izinto ezifana nezibhedlela professor ngingayithandi ngobani babe banganakani kakhulu isibhedlela into yasesibhedlela iyadonsisa mina professor mangakutshela njengoba ngadubuleka la angikwazi amaphilisi angikwazi umjovo angizazi itishi angikwazi angazi into ehlangene nesibhedlela ngiyazi bafike bangishiya esibhedlela ngabatshela esibhedlela mina yabona nje wanisakwazi ukuthi nithethise lo kodwa umuntu uyagula unje mina ngisacela ukuphuma ngihambe bani phela abantu bebengilethile ababazi ukuthi bangishiye la sebehambile ngisacela ukuphuma ngihambe ngizoyilayela umsehlahle mina ngizoba right ayikho inkinga ubona bethethisa umuntu ogulayo omunye usise emshangisho nangempama abona ukuthi lo sisi mina ngovela ngifele kuyena ngathi mina ngicela ukuphuma ngihambe wathi ehlala phansi ulethiwe ngathi mina lalela-ke sesa ngifuna isiphikisane ngalokho impilo yami le usikhotheni futhi mina ngiyabhemela and ngiqalekile nje wabe ngilethela ngifuna ukubhema into zami eyidayisayo ilahlekile ukuthini manje angisazi ukuthi ngenze njani vele kanje ngaphelwa amandla ngibona ukuthi ngidutshuliwe ngabeka phansi bagcina kusho ukuthi beyithathela abafethu usuzwa ngokuthi udutshulwa lo mshidi sengitshelwa abafethu ngakusasa sengibuye phela ekuseni ngiyabona ngaphuma khona eKing Edward ngalala la ngasemadeni ofe ehlahleni kwasa madoda amadela kufa madoda kwasa sengincenga kancane ekuseni ngibuya ngiphelwa amandla ngiqalekile arost ngilambile yonke le ngomela amanzi yonke lento ngancenga kancane mhlawumbe ngahamba 3 hours mhlawumbe 3 hours ngisuka la eKing Edward ngiza la eMaskane awucabangi ukuthi isibhamu manje sesomkhokha sensi nabazali bakho basho nangaso professor iyona lento engiyibuka and nala kuthange khona bebedutshula mhlawumbe awukhona weza hayi nginokusizwa sisho khona bebedutshula la ngikhona na professor ish like maqhuma isibhamu thini kuwe ngoba seke saqhuma sezinto nje empilweni yakho yabona professor mawusiqhumisa manje and usibhekisa ngakumina ungishweba mayabona mangingathiwa ngikwazi ngempela mfethu ukuthi ngifike eduze kwakho singakubulala ngisho ukubulala ngesandla indlela angisasabi professor manje isibhamu nami angizenzi impilo engikhule anda ngaphansi kwayo angisasabe sesingidubulile akusikona oqala kathathu and angisasabi professor angisabi mawusidubula usibhekisa mina ngakutshela ngithi shaya la ekhanda manje even ngisho iforum ngishayela ukushini thatha izinto zomuntu omunye ubaba ngikhiphela isibhamu wathi mina ayibaba ngcono manje sangishaya mawuzongokuthi uzongidubula ngoba uzovesana ihluleke ungibulala kube inkinga ngcono uvesana besibhamu sakho ningishaye ngashawa professor bengisafuna uqhubeka nendaba yokubanjwa lo muntu wamthathela amaremi emathini ngihambe ngodayisa ngibuye ngakusasa mayesefika asho ukuthi abuze kubafethu abuze kanti mina khona nomfethu ongibonile esibhema naye ukuthi ebengicela sibhema ngibona nginemali okay ngamshayisa lo ngimshayisa shuthi useyincengela awuveza kahle mike la shuthi useyakoyincengela yena ukuthini hayi uzoza ukuthi kephi la kutshentshwe khona kanti ngampela khona abafethu abahambe befuna bangalasi hawu ngathi impela kuntshontshweni kanje ayiningi kakhulu izinto ezayelahle liyasuti leya liyasuti elacosta kodwa ngitshethe ngayidayisa u-300 ngenxa ye-drugs iremi martin esana nestika la ibhodlela lakhona ngalala u-30 bani 1000 kodwa ngalidayisa 450 endoda ama-Jameson lawo ngadayisa 100 ifoni iPhone lenkulu isekhalibhothini lakhona yabo ngathi sitayipresent umuntu ngayidayisa u-680 i-iPhone yonke iPhone ngayidayisa 680
Wavela umalume wona same time. Bena hlala phansi ngayibhosa. Ingubo amaduveti lezi. Ngagcina ngimupha lo muntu okuthi nginemali iPhone nginika imali nayo imali sihlangene 3000 esandleni kimi. Hayi bo iningi le mali. Gcina sengimupha lokho okunye. Ngeke ngohlala nawe futhi siyabhema ke ngiyabhemisa. Hayi abana kanti abantu bayangibuka nje balindele ukuthi hayi imali engakuyithatha. Hey. Kanti lo muntu uzohamba efuna ngakusasa athole ukuthi athole abafethu abanikeza imali beze bezosho ukuthi hayi umuntu obenemali obenezinto nangisanele ngifica ekhaya ngilele usalala ekhaya wena ngilalele ekhaya phela ngathi akunankinga wathi ngibabhemisi ngilalele ekhaya uzathi awunacala hayi angina stress hawu ngilele akuze ngqongqoze endlini yamqonqo mina eyobalo mina futhi ngikhathele ngisalele so hayi bo endoda ngqongqoze sikhahlele mina ku ngikhahlele isicaba phela niyalo abafethu kanti kusingakalana so hayi bo into estinga wena ngoba na uyazi nje woza vula hayi ngivula ngisuma manje ngiyasukuma ngiyavula sengisukuma ngivula ngizivula nje isicaba kwahlala iblocks lesibili hawu ngivuke ngibuza kwenze njani madoda hawu wena lo kade ezongidayisele izinto umshini ngamnikeza kanti sengithendra uyena sibuya wangiqakezela angijwayele amatshe professor induku ngithi kanti angiboni la ngaphandle kugcwele inqwaba yabafowethu i-team yebhola i-team yebhola ngihlamba thuma ufola abafana bodwa engisho ukuthi umphakathi lana umphakathi kuba khona nomama yabona laba ayabafana forum yaselokishini amabutho straight mabutho kashaka la insizwe hayi ayisebegqilazana ngesithini ngiyusagijima phela ngisakwazi wenza lutho ngiyavuza vele ekhaya khona ophethe insimbi yabona ukuthi bekuyinsimbi yompompo waku mhlawumbe wakhishwa utshontshwa usinawana uqashula wonke insimbi ende besizoba nompompi la iyona le yangishaya lengozi ela ekhanda wangishaya ngayo ngavele ngaquleka baqhubeka bangishaya ngithela ngamanzi suke ngivuka mabe ngithela ngamanzi ukuvuka kwami athi hawu lahlile usavuka athathwa ngabekwa emnyango prophet yabo ngaboshela ngala ngaboshela esihlahleni ngala inyawo bayiyeka awukakabuza ukuthi ziphi izinto bangishaya bangibuza phela izinto zani bafethu hayi ngilongiphi ufuna lipholele ezandleni hayi ngiyathi ngiyalibamba nami hayi longiphi kanti khona ozwela ufonela amaphoyisa ukufika amaphoyisa amaphoyisa nawo mayezwe izinto ezilahlethwa awungeke ndoda singakhuluma khula sambe ngisoyilanda mina baba ngithe mangibuza ukuthini ngabe ngishawa yiwona amaphoyisa vela ngisakwazi kwenza lutho professor ngishayo imvubu yonke umuntu oqhamukayo awu siyavelelwa siyaphela iyamaphara yabo ashawa professor ngangakwazi kwenza lutho yamaphoyisa ngithatha ngithi ngihamba namaphoyisa ngiyoboshwa nje esibhedlela ngihlala esibhedlela empedeni ngiboshiwe ngoza nkosi Thina usalibambile ngilibambile ngizokwenza njani ziyafuneka lezi zinto kwathiwa ndoda yakho uyaboshwa ke manje uzoboshelwa lezi zinto mabo ungayikhipha ngicela ngibone ukuthi ayazi lephoyisa wathi ngimtshele ngalezi hayi baba lezi zinto ngidayisile kanje athina uzongiphani mangase ngimtshele ukuthi ngidayise lezi njengoba ngiqala ngomqondo uzongipha into yokubheka ngoba phela ngiqalekile ngile sibhedlela ngisazohlala la sibhedlela nami ngiyabona ngisazohlala la professor ngiqalekile ngempela ngishayiwe yabo phela namandla yabo manje niyarosta inzima ke manje iza kakhulu hathi ngizokupha into ozoyibhema inyanga yonke hayi hayibo liphethe vele hayibo isijumbane sama capsule waphethe masungitshele ngasungitshele ikhathi ndonoselwa ngobisi ngisuke ngimtshela professor yazi mayisenginika lento le phakathi yibo nganoma impuphu noma angazi hayi ungasta wephoyisa lo angazi ngizothi yini liyayifakile hayi wangishaya ngiyamvuma futhi wangishaya kakhulu isazi hayi sasa ngempela yabona wangicabangela wabona lo muntu mayishaya unenkani mayenziwani unenkani lo muntu lo
angashawa ngeke futhi futhi unqamela ukufa kunokuthi manje mawusunikwa ama-drugs uyalikhipha iqiniso professor ama-drugs madoda ngeke madoda namleyanto professor ngiyazi kwenzakalani nama-drugs professor phela inkinga ifika ibe la masushawa i-arrest professor masushawa i-arrest noma yini ungayenza yabo nje umnqobe ngifice ngingakaze ngibheke kuyisekuseni abafethu bebesuka la sihlala khona basawubamba inkunzi la emgaqweni right ababuqala bahambile ekuseni bangibiza angathi mina abafethu hayi ngiyanimena kancane bafethu ngizafuna ukuzama ukuthola into zami bese ngiyidayisa ngabe sengihambile ngayidayisa emgaqweni hayi ngiyitholi nabahamba babuya hayi bayitholile ifoni bathola nemali lo munye uphuce nosisi behamba naye labhuti iwivu hleli baphenga eduze kuthiwa sikutshele sesisambile babeyabhenga la mali buqayekile naye bafethu ayikho inkinga mina mfe ngicane ngibolekeni imali phela ukuthi ngihambe ngo-order hayi banqaba so hayi kube sambile ngabe unayo imali ukuthi malini uku-order mina uku-order phela lento engiyidayisayo ngiyi-order ngo-120 okay siyaqhubeka esibhedlela ngifuna njengoba ngithi isibhedlela lento phela ngiyitshela mina mangizingefula usuwedwa ngingedwa manje toilet uyangithatha ungisa ngisho toilet indlela sengayo manje usafuna ngiqhubeka ngimiyalele ukuthi hambe mfethu lo muzi ngimthola kanjani lo muntu omnyeni zonke lezi zinto phela into ngiyifuhlela umuntu oyedwa nginika lo mali lo ngimcharger lo mali ukuthi hawu sethi manje ngizomthola kanjani okay manje uyangiphusha-ke manje ngenqola la ngise-toilet ubani igama lalelo phoyisa lelo phoyisa kuthiwa uhlatshwayo hayi ngeke mani uma hayisunsompo kakhulu mfana omncane mfana omncane unqesta usebenzaphi usebenza kwamakhutha unqesta lo uyawuse kakhulu and angilazi lela phoyisa yabo loya muntu ngathi uthi vele wayithunya uyaziyo ukuthi hayi lo uzolikhipha iqiniso ngeke ngishaye mina hayi baletha ugeneral hayi kwayi mina ngiyamvuma professor wangikhiphisa iqiniso ngesikhathi kuba nganqola esibhedlela ukusethola uyangibuza manje awusho lo muzi ukephi nakini kanjani ngimyalele okay phela singijabulile nami ukuthi baba ngeke ngakutshela ungathi ngiyobhema hayibo ngeke phela vele ngilimele manje ngizawuhlala esibhedlela 3 months zonke hayibo ngeke ngizokutshela baba hayibo wanginika nelight afuna ifolo wathi masakuzokuzamela hamba wayithenga ngaphandle wabuya folo sidayisa ngisho ey'tolo wabuya ngiyasho inhliziyo ukuthi hayi ngiyabhema la drugs elingaka awusazohlala la ngibhema anginani hayi uma sengiyivula into phakathi hayi professor angazi noma umcako noma upowder wani noma impuphu amanga kodwa hayi udododo hayi uma uphuma usekhona la ngaphandle yena lo baba ngumsekhona manje njengoba sengiphuma letho ngithi mina baba kusiyona ihunga le uthini kanti mina ngiyazi athi akuliyazi akuthengela futhi useyakulomuzi straight manje mina ngithengele ngayo mina abasengitshelile wena yabo oqala mina baba kade ngishawe la ngakakhuluma kodwa wena weza la kumina esibhedlela and angikwazi angikubonanga futhi uzongibopha yabo manje egcineni manje nami sengiyacasuka-ke manje yabona inhliziyo yami sibhlungu sengikhulumisa noma kanjani namtshela phela manje enzani lokho ehlisa umoya behlisa umoya ima vele lalela ngizokuthengela le yabo mina kuphela bengifuna ulwazi phela kuwena uzoyithola yazini hlala ngikuphathele nokudla phathe nani ukudlala esibhedlela ngathi kumbi ukudlala esibhedlela sengitshele wena ngikuphathe nani yini ehlala emnandi mina angazi ngihlala emnyani baba mina ngicela ngiphathele ihunga ngibheme nerock yabo athi hayi phela ukudla kufanele mina baba ngokudla hayi ngizokuphathela into emnandi engazi izokugcothisa amathema kodwa mina okay hamba ngiphathele ipizza uphathele ipizza angeke manje lo baba kumele simfune size simthole lo baba abuye nayo ipizza ayibeke la uphethe nehunga-ke ewu4 uyiphethe sebuya kwayithenga ungasola ayithenga phela iphoyisa amaphoyisa ihlezi ikhona la emotweni baphuca abantu yikho nabo belingeka begcina sebeyibhema bayibhema phela baningi nerock futhi anginikeza hawu irock uyithatha bro athi ngibuya kwayithenga hayi mina baba kancane ukuze siqhubeke siyikhulume kakhulu kahle lento
uthi ngiqale ngishaya ngizwe athi hayi khululeka-ke manje hayi mina hamba ngena le-toilet angisuse embhedeni angileshe enqoleni ngingenise hawu uma ngensetha ngishiya athi ngizozwa ngawo uyangirekhoda umuntu wangikhuluma naye ngefoni ifake ephaketheni ayi umpetha lo athi hayi yazi ungisizile yabo bengirekhode ngifuna ukwazi mina yonke le nto le okay right ngiyakushiya manje ngiyakushiya-ke manje awuthi ukushiya nokudla ukushiya ngiyabonga lalela nawu 200 suyobona wenza njani ayike yazi ubaba lo muntu ekugcineni wakho ubaba yazi ukuthi akuphelanga ngisho 3 hours aqhamuka naye umuntu engimdayiselile izinto khona lesibhedlela sezobuya efidayiselwe yimina izinto mina futhi ngenze njani ngaphela uyabona buka nginjani nawe futhi ubukade ukhona ubuka lapha ngishaya ngangakukhipha naye bekhona ufura uzombulala kwenza futhi umkhiphe emaphoyiseni emphakathini engangenzile utho yena kumele ecela kodwa wayekhona ngangakukhipha ngikubuka kanje ngishona kube kuthiwa ngangishona lapha ngizoshona ungibuka cabanga kodwa ngikhiphe emaphoyiseni abantu abangeke beze abazofuna impahla kuphela bazofuna impahla bakumokolise kuphela yabo naye uqhamuqasile futhi kodwa uma sengimtshela kanje seyaqala usehlisa umoya uyabona sehlisa umoya sethi hayi mfethu hayi kona ungisizile yazi ngabe ngishonile amtshela mfethu ukuthi uhele unenhlanhla ukuthola osikhotheni abanje ngoba omunye bezokukhomba same time qondisa umuntu ushaya ushona same time ushaya ushona kuthiwa wena lo kushuthi wena ubumthumelile hayi babelana izinto kubantu ayintshontshiwe wayilanda amaphoyisa izinto futhi uma beyilanda yonke into ayenza aqala kumina esibhedlela hayi amaphoyisa kwenzakalani kanti ekugcineni bafuna ungibopha ekugcineni sengiyaboshwa futhi sengiphuma esibhedlela sengiyaboshwa futhi hawu wonile nje kanti mina hawu sengikhulumile nje ngashawa kwastil ngiyaboshwa futhi Wakubopha isikhathi esingakanani? Ngihlalile-ke lapho professor bengihlalile 2.5. Nakhona futhi angigwetshwe ngiyabonga ngiyatoka. Nginalo-ke hayi attend. Hayi basuke benza amabomu. Isibuyeliwe izinto. Nginalo-ke ibhadi-ke mfethu lokutoka-ke. Lokutoka ngoba ukugwetshwa ngisagwetshwe kanye ngigwetshwa i-house breaking emlungu. And abantu angihamba nabo babulala umuntu wesifazane. Khona kuleyo? Yeah. No ndoda house robbery. Cha house robbery. Hey. Yabo kuningi professor sengikwenzile mina 42 years sengihambile lo mhlaba. And mangathiwa ngiqalela phansi zonke izinto. Ikhona nje sikufuna ukuthi umuntu ayiqale phansi zonke izinto zakhe. Ziningi. Awusithathele leyo emedo. Ngashona uphela usuku. Yabona le moto yamlungu sesiyakhomba. Yeah. Niyokhomba. Sitsheliwe igele ngala emanzi mtoti. Yeah. Igeli lithandana. Uyibiza ngegama igeli. Hayi ngibiza ngegama lithandana nomngani wami. Yeah. Igeli. And liyazi hlezi lidla imali zezama. Singenela belungu la emanzi mtoti. Yeah. Ukubo baba kumuzi kababa umfazi wakhe wesibili ngala emanzi mtoti. Simvashe khona. Wena? Yeah. Yeah. Ukuganga kwami mangala hayi machaliti. Ngene machaliti. Baba abelungu inkunzi phela. Bavena ngihlala endaweni esilungu. Okay. Baba belungu inkunzi. Hayi ngibona ukuthi umuntu omnyama nginandaba nomuntu omnyama. Umlungu kuphela into engazithi ngithatha manje ngithenga manje. Awanadlozi lo muntu. Uyazala ngishwabulela nginandaba. Hey. Yabona lo sisi lo sebenza kuyena lo mlungu uyawazi amagolide imali ukuthi iphi. Hlala phe yonke into yengihlala khona. Uhamba nini ubuya nini bonke basebephelele nini. Okay asitshelele umngani wami. Sigcine sikhiphele yonke into ukuthi kanjani ukhiwe safety ukuphi ayisambe siyekhona. Asifika khona sibakhombe kahle. Sibalise phansi basitshele sidile mina wayidila nobaba. Yeah. Bamba bakhona ngiphethe isibhamu sasisiharishe nge1000. Hey komunye hayi ungasho ukuthi komunye ubaba. Yeah. Mina ngidila nayo baba. Ziyahirishisa vele ibha. Hey madoda ngimkhombile lo baba lo. Yeah. Ngikhombile ngesibhamu ngampela futhi ngimshaya ngampela ngoba ngamgcina ngimshaya edolweni. Yeah. Ewangakufisa ukwenza ukuthini wayegoloza. Shuthi usesinikezile omafoni isitsha esincane singaka sokucwebe. Yeah. Sifunani ukhiwe safety.
Akafuni ukukhipha lo baba unenkani. Umngane wami lo omunye yedwa uphethe isibhamu abuze ingane intombazane yakhona esikhulile sebe ubukhiye we-safety. Bonke bathula ugogo wakhona umama wakhona bonke bathi hayi awukho. Ngisuke mina bafika abantu siyabancenga bafake ne-toilet. Sesibafaka la i-toilet. Uzonginyanya umphakathi ngoba ngihleka. Ngibe ngisho ngesibhamu kubaba. Ngishayela ithangeni sokuqala mina khuluma ubukhiye we-safety sesithathe yonke into la. Phethe kwa azithathi-ke into enkulu. Ma-TV hayi ma-children ayithatha leyo nto. Ama-children mina uphatha ubhaka uthatha into ezongena kubhaka phela. Sikuphethe wonke amagolide amawasha amafoni abo konke kugcwele kubhaka wami. Ngoba phela umuntu oyothatha into la akeza ayifayela kumina kubhaka. Ayisithathe angasitsheli lokhiye ukuthi sufuna angasitsheli ngithi mina uphewe imoto ngiyakwazi ukushayela. Mina uphewe imoto athiwe imoto nawo mina bafethani bamiseni kanje labantu bakhona ngeza ngisawufuna ukhiye wemoto uthatha ukhiye wemoto ngiye emotweni fike ngibheke emotweni ngihamba nge-range mhlophe ngithola isibhamu ngisithathe. Usishiyelele isibhamu emotweni? Ngisithathe isibhamu segaraje ngisithathe isibhamu ngisifayela kumina sengiphethe iy'bhamu eziwu-2 ngibuyele-ke ngithi mina angikuthola lokhiye ngufuna lapha emotweni phinde ngishaye futhi esiswini. Umngane wami lo obuzayo intombazane le yakhona intombazane manje la ibuye ikhulume ngisho ukweyisa ngibona ukuthi baba uyadutshula la. Umngane wami wavele wangashona le wavele wayibeka la kwabanye khuluma kubaba ukuthi okay ubukhiye. Waye ukhuluma sekuze washona ingane mfethu lana abanangqondo mfethu yazi mfethu yabona uma ungenelwa abantu mfethu ubona ukuthi awuna chance surrender mfethu ubanike yonke into abayifuna behambe nisale niphile. Exactly. Nikeza ukhiye masifika kwi-safety angiyazi imali engaka angiyazi leya mali khona amagolide engingawazi khona ney'bhamu phakathi sithathe yonke leyo nto esimbophile manje samvala intomo gogo ngathi abayeke ugogo semdala kakhulu ugogo shiyana ugogo bafethu ngeke nahlala sivalile i-toilet amafoni wonke into sithathile ngabopha iy'ngane nje lezo ngoba yiphaphile niyibopha phela niyivale umlomo kuboshwa iy'ngane ivale nasi isidumbu manje la isidumbu silele la manje bazokwenza njani sebasiqukule bafethu isidumbu basifaka kubhavu lokugeza basilalisa phakathi bagcwele igazini ala phansi manje baba khona udubulekile sithathe lezi zinto siphume sami manje wasekushonele umuntu wasiphuma samba manje asifikanga kude ukuthi noma kwabona umakhelwane hayi isibhamu uqhuma kwesibhamu okwalanda abantu yabona isibhamu esasisho lapho professor angazi sidutshulwa isibhamu esasisho lapho kusho isibhamu esikhulu sidutshulwa ngesibhamu esikhulu amabonza amaphoyisa sisiphumela iqekelele emgaqweni ayani phansi seshonile yedwa uthi sibawu-4 sele sibawu-3 man ngiselelo yedwa wethu lo khipha imedeni usekhona uyena lo shonile silale phansi afika amaphoyisa kuthina sikhuthuze thathe yonke into kumina athole ibhamu eziwu-2 kwanikeza siyaboshwa-ke manje la le mali engaka madodana ithatha lo muzi lo ngaphakathi nenze njani ngibakhombile noma nigqekezile ngekho muntu mina hayi babayi lapha siqakezile ngekho muntu kuthiwa ungasenzile kuthiwa ngiloko ngathi wena ukhuluma mina hayi baba siqakezile kuthiwa-ke esihambeni siyakhona sihamba siyakhona kuvulwa ibona abangenayo thina sihleli la evenini ngemuva sevenini ngemuva siboshwe nangezankosi iy'nyawo zayo sekuyigebengu ey'nkulu phela nje wasiboshwa kanje bafike bathole isidumbu phakathi bakhiphe nalabantu ababoshiwe bathe bephuma engibona lo baba lo wavele waquleka isalukwazi angazi ngabona ngiyagcina ngizokuthiwa siphuthunyiswe esibhedlela ngani masishawe i-heart attack sekuyazwela-ke kumina-ke manje
Usubona lento wayibona lapha manje ekhaya manje kushona ubaba noma wakho. Ngiyazwela mina ngiyayisola ke futhi manje. Sengisola egcineni sengiyoboshwa. Isabi siyoboshwa. Awahlanya amaphoyisa mayiphuma la esebona lento. Yabo intesho la kuthina. Induku ekhala la kuthina. Sikhishwa ngisho evenini silaliswa laphathi eyadini lakho umlungu. Atshana hayi. Abona induku esho lapho. Siphinde sifakwe emotweni futhi paper spray. Sithatha uplastic sifakwe eshubhini. Thwana niyajwayela. Nize niyambulala umuntu abethe. Umuntu ombulele nange. Lona imbulele lapha. Wena utheni? Wena okhuluma kakhulu. Wena usitshela ukuthi nango ubuleyo, ilobulelo obulele intombazana. Wena ophendula kakhulu abanye bathuli. Futhi wena ophethe labantu. Nobhakho utholakala kuwena. Nobhakho uthola ibhamu ezinye itholakala kuwena. Wena ophethe la hayi cha baba. Ukuthi ngiyabona bathule manje ngenzela ukuthi ngiphendule lingabe ngathi mhlawumbe ngiyagoloselwa namaphoyisa. Kube ngathi understand lo muntu. Hayi kanti cha. Hayi sashawa professor. Hayi shaw sifakwe emotweni. Okay lo wena usefilo yedwa. Okay nangala kushona yedwa. Funa ba-attende kabelungu ke la. Hayi siboshwe. Ilapho professor lapho ngagwetshwa 10 years oneyinamba. Ngagwetshwa 10 years o2761I. Yini lento leyo? Isigwebo. Kunesigwebo mabe ngigwetshwa 10 years manje okay kushuthi kuthiwa sigwebo 10 years uskuni. Yeah. Uzoshaya njengobunjalo. Yeah. Kuthiwa sigweba njengoba uzoshaya njengobunjalo 10 years amagama lo. Yeah. U2761I amagama. Futhi ugwetshwa lento zephepheni lakho kubhalwe ngamagama ukuthi 2761I. Shuthi mangabe uyinamba ku2761I shuthi wena uzoshaya uhafu. Sengenzele inkantolo ke na. Okay ngashawa bamgweba lo 10 years wami ke oneyinamba shuthi kufuna ngishaye u5. Kulo 5 lo angiphathe kahle ejele ukuze ngizoshaya noma ibaro uthola ibaro u20. yini sebekuthethelela ngokuthina emva kwenza into engaka? Angazi ngiyamenzala. Angazi njengoba ngisho ukuthi abo nje bangazalwa ngibethe professor. Ngenhlanhla angazi kanjani. Yazi ngikutshela ukuthi bese noma mhlawumbe ukuthi nabo basebesikhiphile isidumbu. Ya ngisola leyo nto nanokuthi yini bayithola futhi izinto zonke into yomlungu ngiyabuyela emuva yonke. Kodwa ingane le inkinga nayo bayinkinga nangala ngakuthina khona ushonile. Kodwa ngeke ngize ngiyibale yona phela kusiyo wakithi lo ushonile. nayo futhi naniganga phela. Sesiganga futhi. Kufanele kwakuzoshona mina mhlawumbe futhi ayikho inkinga. Labo ohamba nabo nacwila nabo. Sicwile nabo la sishawa ngesigwebo esisodwa ukuthini sihlukanisiwe. Mina kulo 5 wami ngikhonjwele Kokstad. Hey, la ithiwa kunyewa khona. Ebhongweni. Ngihlayele ebhongweni. Vele kuba inombolo ejele kade ngaba inombolo sokela ngimncane. Yeah. Ubhuti wami ebetshontshe imoto. Yeah. Manje yabona into ekuthiwa isibhamu ngayifundisa wena ngimncane. Ebenokufihla kumina. Angifikele esikoleni bebuya kontshontshe imoto namakhaladi. Yeah. Yasenyulenze abuya azofihla kumina ibhamu abayitholile ade beyokhomba khona. Thola hamba ngemoto entshontshiwe. Fika esikoleni shaya ngishuthi shomkhulu besazi. Ngiphatha ngisho isibhamu esikoleni. Afika azongiphathisa ibhamu wathi ugoduke nazo ufike uyibeke ekhaya. Zifihlwa yimina into zakhe. Uyena umuntu naye unawo umthelela ukuthi nje impilo yami ingahambi kahle. Ubugebengu ngize ngiqala nokwenza nezinto ezobugebengu awunawo umthelela. Bengithi ngiyazama ngiyamfihla kodwa ngiyeza ukuthi hayi unawo umthelela omubi futhi. Akafihleki. Uthi uzama ukumfihla kafihleki. Awunawo umthelela hayi omubi. Ngoba naye afike nemali baphuma kwayikhomba. Futhi esikoleni cabanga esikoleni. Mina esikoleni bengingashawa professor.
manginecala bengithatha uthisha omkhulu angifake e-staff room sakhe angenzela itiye enze ngathi uyangishaya ashaya i-desk ukuze abanye othisha abala bezongazi ukuthi uyashaya ebengisaba bengisaba isokwenyongo esawona noma esaba umfoni bahlahla isaba umfowethu wayimina-ke manje ukuthi uyazi ukuthi ngiphatha isibhamu esikoleni yabo kahlahla nawe ukhathazile in as much as kwenzeka but nawe ukhathazile kona professor ikona okungenzeka ukuthi kuze kugcine kunjalo bengumuntu oright mina professor ngiyisontela sonta ngisho ukusonta ngayifuni into ebhedayo futhi ungeke kuya into ebhedayo phambi kwami ngempela kodwa since wenzeka into eyenzeka kumani ubaba ilapho aqala khona ingqondo yami wathi yaphazamiseka manje le nto yenze umncane le nto le bese ngifuna 3 professor sengimdala ngani ubusubona ngibona yonke into hayi ngimdala so manje ithini ezinye igemegeme mhlawumbe okwaba kuzona ongasixoxela zona ezinye igemegeme professor ziningi zokubanjwa kwenkunzi inkunzi professor futhi ngibambe kakhulu futhi yabo nje nala awungakhophi nangala nje futhi ngibambe kakhulu inkunzi and sengishayile inkunzi sibambe nabafethu shawe okay mangishawa kubanjwe mina kube mina umuntu oshawa nginalo ibhadi lokubanjwa usinawo ukhala uthi yena nebhadi lokubanjwa hayi nginalo ake ngize ngilongisho nginalo nanokuthina ngazi noma ingoma mhlambe mabe kuthiwa kwenziwa icala imini umuntu ogcine ebe u-forward phela uyabona uma ngabe senze icala professor sike siye ngokuthi okay njengoba sihamba sibe u4 la hayi mina ngeke ngize laba abahlule mina ukuthi sibambe inkunzi hayi bo ufuna ukutshela wena enhlizweni hayi mina ngeke laba mina ngizobakhombisa mina uzoqala icala noma uyina uyitshela kanje mina uzoqala icala mina uzoqala icala hayi mina ngizophakama ngempela ke mina sifika kulo lo muntu ozokhonjwa ngiyaphakama ngempela and mabe siyabona professor mayisiba nje inkunzi sephethwe izinto ufuna ukukhathwa wena ubuye nani at least ibuya noma inephakethe ke lo muntu ucacile bengasenalutho yabo uma ubuye nephakethe ukuzokwazi ungena ekhathini ubona ukuthi ubukhona ecaleni ngisho singahamba nawe sifike kumuntu esimbambayo la sikubone ukhona kodwa wenzeni yini obuye na nombuye noma ine-earphone ke ehlephukile sibone ukuthi ubukhona futhi sokwazi ikhathele kodwa manje ngabe ungaphethe lutho umuntu shuthi wena bumile usibukele ulindele ukuthi kuthiwa pe ubaleke so manje okay bafo manje isidla amaningi esakeni ngifuna ubuye ngo-part 2 kusasa ngiba ngisa-introduce manje inkinga yabantu abanikwa imali yokuthi ehambe eyodayisa eyovuka uvele aphinde abuye lowo muntu la hayi professor mina mfethu yazi usizo lakho ngiyadinga uma ngithi ngiyabuka noma mhlawumbe engaselithola ngakwena ungasabanga nawo lawo manje kodwa kukhona abantu abazongisiza no mina bafo ngizokusiza uma ufike kumina ufike ekhaya mina ngakusiza ngakho ukuyeka isidakamizwa going forward ke sengaba abanye abasizayo enye into ababukela kumele beyazi mfowethu akubona bonke abantu abafika la bethi bayakufisa ukushintsha abakufisayo ukushintsha ngoba umuntu mase uthi yaqala ngempela manje niyadipho nizama ukusukumela indaba yakhe ukuthi umuntu asizakala uyaqala omunye ahudule inyawo egcine selandelwa yimina ungabusazi thandona ngisukelwe wena nje ngithethe ufuna ukusizakala that is why mina umuntu efike ekhulume masakhuluma kanje bese ngiyathola ongiphushayo uyabo uzakhela ungiphushe kakhulu befika ngisho ngilele ebusuku so manje siqedile indaba yakhe namafile ngoba umbona emgaqweni nje silinde i-call yokuthi ezombiza ngithi phela mase kwenziwe zonke izinto kusuke bese kulindwe i-call yokuthi uzoya nini rehab hayi ukuthi wenza manje wenza i-docket manje then uhambe manje ufike ugcwalise zonke izinto bese kulindele i-call yokubizwa ke so professor ngizokuphusha bafo no bafo mina ngifuna ngoba uthi iningi igemegeme ngifuna uhambe uyocabanga ezinye igemegeme uzokwazi ukuthi ubuze usixoxela zona lento ngithi siyenza malungana nani nona bafo nokuzama ukuqwashisa umphakathi nokuzama ukuvala imbobo yokungena ukuthi abantu bengalokhu bethukutheleke ezidakamizweni yabo nje ubukhuluma ukuthi nathi maningena lo mlungu lo nafica ukuthi isibhamu sakho usishiye emotweni ngicabanga ukuthi wonke umuntu usezokucabanga ukuthi isibhamu akusona sokusona ke isibhamu sokuvikela awukwazi ukuthi ngathi uhleli nomndeni wakhe isibhamu sihlele emva kwendlu uma ungenelwa abantu yoyanini emva kwendlu that is why ngithi yabona nje manje umuntu obelalele lento yakho le
useyalibona iphutha labakuyelo umjidi ukuthi hayi ungabi bikho kwesibhamu sakhe eduze wayezoyivikela ingane yakhe wayezovikela ubucebe bakhe wayezovikela umndeni wakhe ingakho nakwazi overpower ngobani into yokuyivikela engekho eduze kwakhe so makukhona umuntu obuka le episode le usezokwazi ukuthi no man lento le akuyona yokusweka ukushutha izithombe uhamba uqholosha ngazo esokuthi lento uyigade wazi ukuthi ekhaya lento isendaweni ukuthi okuseduze ukuthi maqhamuka into ezingozana ungakwazi ukuyisave so le abantu uma ke usubuke wezwafika la leyo ethameli how I ended up in drugs okuhlelo ngaphansi kwe-Mp TV1 siyacela ke ucindezele usubscribe button ucindezele nebell siyacela futhi ngijoine ne-membership if ever ufuna umfowethu abuye for part 2 siyacela ubhale part 2 uma kukhona into ayikhulumile wazizwa ngathi unombuzo engakwazanga ukuthi ngibuze mina ubhale ngaphansi ukuze mayiphinde buya ngizokwazi ukuthi ngimbuze lo mbuzo umfowethu ayiphendulele sasekuseni bafo kombe uthe ubani igama uNgcobo Sanele Ngcobo mina igama lami ngoprofessor ngamkhize ngidabuka phansi kwaNongoma esigodini sakabheka umthetho ngasohlangothini lakamandlakazi sengcenga